Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Umshana wakofuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha kaPheshe. Upheshe kaMagwiyana uMagwiyana kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kanti ke mina insizwa zingibiza ngenqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifikela kwi channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. La sichushisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Namuhla bafowethu kunento engifuna ukuthi siyibuke la kwi channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngumfanekiso oqoshiwe owedlule sibalule indaba yomoya owembethe umuntu okuwukuthi ayikho into ebaluleke njenganokuthi umoya okwembethe wena njenganomuntu uwazi ukuthi umbethwe ehloboluni lomoya othanda ini ongathandi ini. Namuhla ke into engifuna ukuthi siyibuke ngifuna ukuthi sibuke la sithetha khona emsamo ngokushisa impepho ngokwehlukana ngokwenhloso ngenkathi uyishisa impepho. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi uhambisa umbuzo kubantu abadala uyabuza mhlambe khona umshopho othile ojwayele ukwenzeka ekhaya uyababuza abantu abadala ukuthi kwenzakalani. Kwesinye isikhathi kuba ukuthi uhambisa isicelo sakho osuku usicela ngaleso sikhathi. Ziningi izicelo ungayishisa impepho ucela abantu abadala ukuthi imfuyo yakhe izalane yande. Kwesinye isikhathi uyishisa impepho ucela kubantu abadala ukuthi bakwenzele izinto ezinhle bakupha umsebenzi njalo njalo. Uzokhumbula ukuthi ukuthetha emsamo ngokwempepho akuthina sonke esikwenzayo kodwa phakathi komuzi nomuzi kuba khona umuntu oyedwa oqokelwe lokho ukuthi uyokwazi ukuthi asimele sonke ngokuthi kube uyena othethe ithongo lale ekhaya. Mawufunda incwadi esihloko sithi indlela yesintu ekuyincwadi yethu entsha iyona ekwenzekwa unogwaja omhlophe ugijima ehlungweni ukuthi mawushisa impepho akushiya ukuthi uyaphahla empepheni kodwa kucacisiwe ukuthi ngempepho siyathetha emsamo. Ukuphahla ila usuka khona usuzosebenzisa indlela ethile mhlawumbe ungabeka amanzi bese uyakhuluma mhlawumbe umisa izibani bese uyakhuluma ukuphahla lokho. Uzokhumbula ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu othethe ithongo ekhaya uzokushisela impepho akucelele bese nawe akunikeza ithuba lokuthi ucele ngokwakho ngokusuka enhlizweni. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlawumbe unezibane ezithile owaziyalelwa impunga yesintu waziyalelwa mhlawumbe umelaphi wendabuko othile ukuthi uma uzisebenzisa lezibane uzokwazi ukuthi makukhona umbuzo ufuna ukuwubuza kubantu abadala usebenzise zona. Uzokwazi ukuthi makukhona isicelo esithile ufuna ukusicela kubantu abadala usebenzise zona. La ngifuna ukuya khona ke bafowethu nodadewethu ke kutheni ngenkathi uzocela kubantu abadala isicelo sakho abantu abadala bayasizwa. Nawe futhi ngenkathi ucela uguqile okanye uhleli wenebe basuke bekubona. Abantu abadala phela bayifana nabantu. Umehluko ukuthi bona basaphili ngokwenyama kodwa sebephile emoyeni. Kodwa kusho ukuthi ukuphila kwabemoyeni abasenawo amehlo. Banawo amehlo. Ukuphila kwabemoyeni akusho ukuthi abasenazo izindlebe. Banazo izindlebe zokukuzwa kodwa konke kwabo kuyinto yasemoyeni. Amehlo abo amehla asemoyeni. Izindlebe zabo izindlebe zasemoyeni akuzona izindlebe zenyama ngoba umuntu onezindlebe namehlo enyama umuntu ophila ngokwasenyameni. Ingakho nabantu abafana nathi othola ukuthi baphiwe bayakwazi ukuthi babone ngokwasemoyeni bayakwazi ukuthi bezwe ngokwasemoyeni. Lokho ke kuyiziphiwo othola ukuthi uzabelwe yibona abantu abadala. Le ngifuna ukuyakhona nabo le ngifuna ukuyakhona ngenkathi uqala uphahla uzimisile izibani ubuza umbuzo othile kubantu abadala ucela isicelo esithile kubantu abadala noma ngabe mhlawumbe ushisa impepho ucela isicelo esithile kubantu abadala ubuza umbuzo othile kubantu abadala. Akusho ukuthi uma ucela imali kubantu abadala okanye uma ucela umsebenzi ngaso leso sikhathi kuzovuka nje usuthola umsebenzi ngaso leso sikhathi. Akusho lokho
kungenzeka lokho okukuthi ngenkathi ucela njengamanje kusasa okanye mawuqeda ukukhuluma uthola umsebenzi, mawuqeda ukukhuluma yenzeke leyo nto osuke uyifisa, kungenzeka leyo nto kodwa futhi ngeke kwenzeke, kuyahluka. Iyona ke lento engifuna uzoyichaza namuhla ukuthi yini eyenza lokho ukuthi omunye umuntu umephahlile manje lento akade eyiphahlela yenzeke manje, omunye umephahlile manje kuphela isonto kuphela inyanga lento akade eyiphahlela ingenzakalanga uthola ukuthi iyozenzeke ngonyaka ozayo. Yebo amathongo ethu awifana amathongo asembethe, okusho ukuthi imisamo yethu ayifani, kodwa nako kubalekile njengoba amathongo nabo engabantu into ayahlala phansi ayihlaziye. Abantu abadala bayezwa, bayithatha inkulumo yakho ngesizathu sokuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka kube khona isizathu esenza ukuthi izinto zingayi phambili phezulu kwempilo yakho. Babe sebehlala phansi abantu abadala babonisane bebodwa nalabo abakubambile okanye ababambe izinto zakho, bese bayakhuluma babonisana ukuthi nayi ingane icela isisithembisile ukuthi iyokwazi ukuthi ikwenze. Ingakho impunga yesintu bakhuthaza abantu ukuthi njalo mabephahla ibanasi isithembiso ozosithembisa abantu abadala ukuthi leyo nto uyoyenzela bona uma nabo sebekwenzelile okuthile, ngoba uma ungeke ube nayo into ozoyenzela bona abantu abadala kuzoba nzima ukuthi bakwenzele izinto ezithile, ngoba nabo la bekhona kuyenzeka uthole ukuthi kunezinto abazidingayo, kunezinto abafisa ukuthi balungiselwe zona. Abantu abadala ke bafethu bayafana nobaba nomama okuwumzali othi mawufika kuyena wena njenganengane uzocela abavele ngaleso sikhathi mawukuthi ufuna bakuphi imali yokuncebeleka uhambe uye eKapa, bese kuba ukuthi bazovele bavula isikhwama nje bakunikeze imali, bayasho bathi siyezwa mntanami, bese bahlala phansi babuka ukuthi lengane maye eKapa kodwa izophepha yini, lengane mayihamba eKapa yodwa kungabe mhlamba ayifunini ukugila imkhuba lapha. Bahlaziye zonke lezo zinto babe sebekubuka nawe balicwaninga uhambo lakho ufuna ukulihamba. Uma sebebona ukuthi lo hambo lakho lihlambulukile bese bayasithatha isinqumo sokuthi bazokunikeza imali yokuthi uhambe uye le eKapa la ufuna ukuncebeleka khona. Kanjalo nabantu abadala uma ufika wena uzocela ufuna umsebenzi baqale bakuhlaziye eqala ukuthi lo msebenzi ofunayo uzowenzani, ikhona yini into ezoba isidingo sabo ozokwazi ukuthi ubenzele yona. Uma kuukuthi ayikho angeke baze bakunikeze. Ngelinye ilanga ngafika la ngaxoxa enye insizwa, indaba yenye insizwa eyayikade iye konikela kuShembe, maye konikela kuShembe yacela umsebenzi. Uma uShembe inikeza isibusiso lensizwa mesilele ebusuku sekuqhamuka ikhehla liyabuza lithi mawuthola lo msebenzi yini ozoyenza. Usethi yena hayi ngizokwakhela umama indlu enkulu, lichitha isandla ikhehla lahamba. Labuya kwazi kwakathathu ekhuluma ngezinto lezi nje eziphathekayo ezithandwa abantu kakhulu, kanti leyo nto othola ukuthi wena uyayithanda ayisona isidingo sokuqala. Ingakho kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi bafowethu nodadewethu sibabuze nabo abantu abadala ukuthi yini enidingayo kuthina, ngoba bafowethu uma singeke siyazi into esohlwini lokuqala uma kwenzeka into enhle kuwena sizohlala shayisa ngaso sonke isikhathi. Lensizwa ngempela umsebenzi ayizange sawuthola ngesizathu sokuthi yona yayibalula izinto othola ukuthi azisona isidingo esikhulu ngokwasethongweni, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi abantu abadala bake bumnyameni la bekhona, abantu abadala balambile seloku bahamba bakaze benzelwe lutho, kodwa wena uzojaha ngokuthi uzokwakha indlu kube kuukuthi into yesibili, ngoba phela uzokhumbula ukuthi isidingo sethongo isona esibaluleke kakhulu ngaphezulu kwesidingo sakho wena njenganomuntu. Lento ke bafowethu abantu abadala uma kuukuthi uyophahla yazike kusukela namuhla mbukelo wempunga yesintu ukuthi uma uphahla noma uthethe emsamo uzocela noma uzobuza akusho ukuthi leyo nto izovela nje gri. Yebo ingenzeka ithi gri ngoba vele kade belinde wena, kodwa akubona bonke abantu ekokwenzeka lokho okanye ekokwenzeka ngendlela eyodwa ukuthi uma uphahlile na kanjani impendulo uzoyithola manje, izinto zakho zizokwenzeka manje. Kukhona intokazi yakuyafika emphelandaba, mayifika emphelandaba ayisilalela impela siluze udaba layo, sibe sesithi ke hamba ntokazi uyophahla, thatha izibane ezikanje uhambe uye kophahla. Ayina ngempela yaphahla le ntokazi, emva kwaloko kwathula nje kwathi nya
isiyafika emphelandaba ithi impunga yesintu awungaphahla impunga yesintu kodwa still kuthulekile njengamanje akwenzeki lutho. Sase sithi hamba futhi uyophahla ubuze ukuthi yini kungenzeki lutho ekubeni usuphahlile ngoba phela isicelo sakho wasidlulisa kubona abantu abadala. Ithi le ntokazi kwavele kwafika isalukwazi ugogo wayo mangithi angiphosisi wathi mntanami ehlisa umoya udaba lakho sisalikhuluma kuzolunga bekezela. Engisho ukuthi bafowethu nodadewethu abantu abadala awuthi ngoba naku usuphahlile awuthi ngoba naku usushisa impepho wakhuluma nabo wacela umsebenzi uzovela uthole. Bazohlala phansi badingide ukuthi kufanele yini ukuthi uthole lo msebenzi. Uzokhumbula ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi ucela nje umsebenzi kubantu abadala bake bakunikeza umsebenzi wangabonga bake bakunikeza umsebenzi yangababikho into oyenzayo emagcekeni esile kodwa wena kunokuba wenza izinto ezilungile phakathi kwegceke wavela waziphuzela utshwala wavele wafida amantombazana. Uma usubuya usuzocela kuzoba nzima ukuthi abantu abadala bakwethembe ukuthi bakunikeze into yabo bakunikeze imali yabo ngoba wena uma usunemali awuyenzi into eqondile phakathi kwegceke kodwa wenza izinto eziphambene ngemali. Esimene sinjalo akukho lula ukuthi abantu abadala bazovele basheshe bakunike umsebenzi. Kufanele ukuthi izenzo zakho nemicabango yakho nemidlinzo yakho ngalo umsebenzi ozowuthola kube ukuthi ngempela iyaqonda bayabona abantu abadala ukuthi masimnika lo muntu lo msebenzi uzokwenza izinto ezilungile phakathi kwekhaya. Uma nje ucela umsebenzi abantu abadala bakwazi ukuthi uzovela uthola umsebenzi nje mhlawumbe enkampanini ethile kungeve ukuthi kuyaqashwa kodwa bazoba nohlelo lokuthi kuleyo nkampani uma kuukuthi kukhona isikhala esithile esikhona nawe uzokwazi ukuthi ungene bazokwazi ukuhambela phambili. Awukwazi ke futhi ukuthi bazokuhambela phambili abantu abadala ukuthi uthole umsebenzi kungekona ukuthi usifakile isicelo. Mina umuntu umefika kumina ethi impunga yesintu angisebenzi ngiyacela ukuthi ungilekelele mhlambe siphahle kube khona indlela ethile esenza ngayo ukuze abantu abadala bezwe ukuthi ngempela umsebenzi ngiyawudinga. Ngiyambuza ukuthi kukhona la ufake khona izicelo noma akukho ngoba phela monga applyanga ngeke ukwazi ukuthi uthole umsebenzi noma ungaphahla. Bazokunika kanjani abantu abadala umsebenzi ungasifakanga isicelo ngoba bona abantu abadala into abazoyenza la ufake khona izicelo bazokwenza ukuthi igama lakho likwazi ukuthi limenyezwe ngoba into yethongo bafowethu ihlala ngaso sonke isikhathi ihlambulukile akwenzeki nje umlingo ongawuqondi ukuthi kwenzakalani. Abantu abadala ke bafowethu bayifana nabantu uma ufika kubona uzoguqa uzocela izinto ezithile bayalalela bese emva kwaloko bahlale phansi babonisane ngesicelo sakho babonisane ngenkinga yakho okuwukuthi kufanele yini ukuthi bakwamukelise lokho sokucela noma cha. Kuyenzeka ke babe nezizathu sokungathanda ukuthi bakwemukelise lokho sokucela. Abantu kabayeke ukuthi umuntu umephahlile besacabanga ukuthi ngakusasa kuzobe sekwenza uma mina ngizokuyalela ngokuthi phahla leso sicelo sakho asikho ezandleni zami asikho futhi ethongweni lami kodwa isicelo sakho sokusicelile sike ethongweni lakho ilona kufanele lithathe isinqumo sokuthi likunike. Mina okwami kusuke ukuthi kuphela ngikunika indlela yokwazi ukuxhumana nabantu abadala bakini kwesinye isikhathi mhlambe ngikuthandazise ngikucelise nakhona futhi uma mina sengikuthandazisile ngakucelisa akusho ukuthi abantu bakini uma ukuthi abathandi ngesizathu sokuthi kukhona into ethile abafuna ukuthi udlule kuyona bazobe sebekwenzela leyo nto cha kodwa bazokwenzela uma sebebona ukuthi cha ngempela sebeyakholelwa kuwena naleyo nto futhi abafuna ukuthi yenze usuyenzile okanye uzoyenza ngoba kuyenzeka omunye umuntu afike empepheni okanye emephahla akhulume ngomlomo ukuthi ngiyacela ningiphi ukuthi khona ngonenzela ukuthi uthola ukuthi enhlizweni yakhe kukhona enye into. Abantu abadala bayakwazi ukubona konke lokho ngoba ngenkathi uhleli phansi ukhuluma bayabuka nje bona ngoba phela banawo amehlo bayakwazi ukubona ukuthi bukelana isikhohlisa lo muntu uthi uyokwenza ukuthi wehlulwa yini ukuthi akwenze lokho ngenkathi simnikeza okokuqala umsebenzi saphinde sakunikeza kwesibili yini yakwehlula. Okwesithathu manje usuyafika uzocela manje ukuthi abakunikeze umsebenzi usuyabathembisa into othola ukuthi kwesinye isikhathi awukade ubathembisile wangayenza. Ingakho ke bezohlala phansi
bakhulume ukuthi mnikeni. Abanye bazobe bekholelwa kuwena, abanye bazobe bengakholelwa kuwena. Uthola ukuthi bahleli nje. Yebo waphahla impela, yebo ihlaba nembuzi wacela, kodwa basaphikisana okuthi ngeke lo asimethembi nizothina uma ukuthi aphinda ngayenzi futhi lento athi uzoyenza ngoba nasekuqaleni akazange ayenze. Asingageqa amagula ngoba semuke. Isifundo sethu sanamuhla babukeli bempunga yesintu bekuwukuthi uma uthethe emsamo nabantu abadala noma uphahla ngenhloso yokucela izinto ezithile nangenhloso yokubuza izinto ezithile, impendulo kuyenzeka uyithole ngaleso sikhathi, kuyenzeka futhi ungayitholi ngaleso sikhathi. Ngesizathu sokuthi kuyenzeka abantu abadala kube ukuthi isicelo sakho noma umbuzo wakho basawudingida, uma sebewudingidile bese bethatha isinqumo okanye bafuna indlela abazokwazi ukuthi bakwenzele yona leyo nto. Kwesinye isikhathi kuyenzeka vele uthola ukuthi uzocela kanti vele into zakho kade bazilungisa bese belinde wena ukuthi ukhulume okanye uphefumule bese bayakwazi ukuthi bakwenzele leyo nto. Ingakho ke omunye umuntu uthola uzophahla namhlanje ngakusasa usethola umsebenzi, aphahle manje uthola ukuvele kuqhamuka umuntu othile, ingoba vele abantu bakhe nabantu bakubo basuke sebeveli bemhlelele, sebelinde yena ukuthi axhumane nabo. Kwesinye isikhathi azi ukuthi izinto zakhe ziphethwe yibona, athani kanemba ngaphahla noma ngashisa impepho bese izinto ziyalunga. Kodwa kuwena ezingalungi ngaleso sikhathi musu ukucabanga ukuthi abantu abadala bakuzwa, ingoba basahleli phansi udaba lakho bayalidingida, bayothi mase sebevumelene bese izinto zakho ziyenzeka. Hayi bafowethu, asiqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, sizithenge nencwadi zempunga yesintu ezifundisayo kakhulu neziletha ukukhanya emqondweni wabantu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, ekuyincwadi yokuqala amava ahlabahlosile, incwadi yesibili uyokhuluza ukhokhobe, incwadi yesithathu indlela yesintu, incwadi yesine. Zonke ke le ncwadi ziyatholakala kuthina, siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona noma ngabe uphesha kwezilwandle noma ngabe ukuphi. Umsebenzi wethu siyawuhlonipha ngoba ababukeli bethu siyabahlonipha kakhulu futhi siyabathanda kakhulu. Uma kuwukuthi usegoli lapha eJimmiston naseSoweto incwadi ziyatholakala. Le nombolo nje uzibona zidlula la embhalweni lo ophuzi babhalileke abantu abami la ngesilungu, basho bathi incwadi seziyatholakala eJimmiston. Awimpunga yesintu ayingeke ilokothe, ibhalile umbhalo ngesilungu. Kulungile ke bafowethu, siyacela ukuthi nizitholele incwadi zempunga yesintu ezifundisayo kakhulu, bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese siqhubeke sithatha imifanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.